Wengenza ukuthi-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Uma uqala ngale channel qinisekisa ucindezela usubscribe uzothola zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel. Sekuphinde kwaba njalo-ke kuJabulani Khumalo. Inkantolo iphinde yamchitha-ke namhlanje njengoba-ke ubegcina efake isikhalazo sokuthi ufuna ukuyosibona-ke esephalamende. Akusenzekanga njengoba-ke kade efisa namhlanje inkantolo iphinde-ke yamchitha-ke wenkanisa kwethu. Akadingeki kumkhonto wesizwe nenkantolo futhi imiyalelo ukuthi-ke engalibhadi ephalamende. Zindaba-ke lezi thinta abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana sebeqalile abanye bayaphawula-ke ngomfo Khumalo, abanye bethi-ke cha ubengapheli amandla. Sazi ukuthi-ke iyoza la Nkomoni ngalolu daba njengoba abantu abaningi bebeka-ke imibono yabo ehlukahlukene-ke ngalolu daba. Nangomunye uthini akanayo yini umfazi emkhuze imibono-ke yabalaleli lapha ey'nkundleni zokuxhumana bebeka-ke imibono yabo ehlukahlukene.